uJehova phefumulo wami. Bonke. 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 Bonke uJehova phefumulo wami. uJesu Kristu inkosi. Bengithi kuzosukuma abangaphezulu kwami qala. Manje ngibona aqhamuke umuntu. Sengithi ke angithatha ithuba ngingachithi isikhathi. Omi ngaphambili ubaba umfundisi uZulu oqhamuka eRichards Bay. Ngingumntwana kaNkulunkulu. UNkulunkulu wangihawukela ngelinye ilanga. Ngangiyisoni esikhulu. Ngenza zonke izinto ezingalungile emhlabeni phambi kukaNkulunkulu. Wangihawukela uNkulunkulu, wangisondeza kuye, wasengitshela ukuthi indlela ekumele ngihambe ngayo yiphi. Ngase ngiyibona, ngashiya konke ngayilandela. Inkosi yomusa ibusise. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.